King Africa again ubhuti omncane sokuze babe njalo sigijima njengoholoko wemntaka basigiya ngincince kwibhodlela sikunikeza wona umculo wakithi okade eshiwe awunjalo wemnako wethu siyazi kumgqibelo namhlanje yaphenduka iBreastend bayawudesha umculo awumadoda yabona masikandi awumadoda sigiya ngenqina kwenqamuka embadada wemntaka baba gijimile phaya nje kusinye www.mut.ac.za/MUT radio ngale lapho uzothola khona singanikela ingosi yakhe emnandi kakhulu lapho sikhona ngesibalanda fresh awasipholisa maseko madoda sigijima hlale phansi emphusheni emadoda kukhona intokazi abanye bayazi lapha yayithi ukuthi wayi umntombi ongasenabo wathi nje uyoyihlola wena ngazi uthola ngempela ke wow usubuyisiphi ngiyadlala abanye bamazi kakhulu lapha kwingoma ihamba nonavigate nje umfana ongalobolile uyafana neshimane yemadoda obese thinteka ubhuti omncane Nkosi yami eyibiza ngeso kahle uyishimane masiyibhende waphela ngathi kade ngikubuza ukuthi uyafuna namakhopho omjolo wami asikhuluma ngoba umjolo lentombi yaziwe ekhaya yazi abaningi bayimazi ke uNolly M eyindawo ehlukahlukene komabona kude nesemsakazweni ehlukahlukene because uke kona yini amapiano lo mculo nje yabona lenishanga wamaqhobhetha lapha mase kwamama uyangichaza ubhuti emncane ukhona ingoma ethi baleka gijima ngathi hey madoda ubalo sejafa kwase kubaleka kangaka uNolly M siyamazi ke ngempela ukuthi emculweni alukho hlobo lomculo ngempela ke angawenzi ikhono lengenhla kakhulu sifuna ukwazi ngabe yiphi lemfihlo isiphi lespice ngempela ke anaso endimeni emculo ngoba uyamthola kwi-afropop uyamthola kwi-house uyamthola kwi-mapiano uyamthola futhi kumaskandi kanti wenza ngani waso jack of all trades wena and kumaskandi ingoma eyinayo ezinemiliyoni yabona lento yamamiliyoni kahle lensela awasingakhohlwa wasebombulo ngenyanga yakhe umkhaya Nolly M. Joel. Awu kaba izondi. Right sikubingelele siphinde sikwamukele emsakazweni iMUT radio kuseni. Sawubona njani? Awu Nkosi yami ushukele etiyeni. Joel. Ama efuna akhala lapho right Yeah. All right. Ungathi sikubambe ngophondo. Ngoba ngiyakubhuta omncane oke ngibambile ngophondo. Elo singenile ngemsakazweni. Ngikuthi ngikuthi Right ke nakanje ke mlaleli gijima ke wenze njalo ke lapha inombolo yomsakazo nje 0681608832 manginamazi ngempela futhi kwadlulisa ke kuNolly M sazokhuluma naye la ungasithumelela ke lapha umqhafazo make usithumelela ivoice note udlulisa lo office ukudlulisa ngithe mangithi babeyona la ipost abaningi bathi awuzobona icrash yethu yabona abantu balaleli icrash yakho nje lapho uthi nje ngiyeza studio mfuku ngizobona icrash yakho futhi ngizoba early namhlanje Ngaloyo. Sasomdalo la sangivile. Okay Nolly M sitshela ifihlo yakho ngempela ke emculweni uchaza emculweni ngempela ngawazi yazi igalelo lakho likhulu kakhulu awusayena lo muntu masifike awutshela abantu ukuthi wani Nolly M usezakhela igama likhulu kakhulu yiphi lemfihlo owenza ngayo ukuthi abantu umsebenzi wakho bawuthande kangaka and uyibamba kanjani yonke lento le indimeni yomculo ngathi ngithola lona lonke uhlobo lomculo Yazi ngizoqala la ngithi ngilindele uzothi hayi uyibiye kuNolly M ubani kodwa ngoba usushilo ukuthi asike isidingo sokuthi ngiyichaze yabona masusebenze kakhulu isignature yakhe iphenduka i-autograph iyaqinisile ayikho nje imfihlo etheni ayikho imfihlo etheni lento lena ngisho ngithi iwubizo lento yasemculweni sometimes abanye abantu ba-interpreta ngendlela e-wrong but nje for me it's something spiritual because i-beat nge-beat
iyayifike ihlukile awafana ama-beat. So for me I'd say ngi-versatile, ayikho imfihlo engingathi nginayo, lento ihamba ngomoya. Awuthathanga lento. Hayi angithathanga lento hayibo. Mina ngiyasola ukuthi ikhona lento. Ihamba ngomoya kodwa-ke sengingasho ukuthi ngithathe hayi kodwa-ke phela. Ayinaso isithombe senyoka. Hayi ayinaso isithombe, khululeka ubizo nje lento le mina ngibizelwe emculweni ngingasho njalo. Ake sibheke la nasingene siyazi imculo eminingi endimeni yomculo kamaskandi and ungene shi and abantu bakuthandile endimeni yomculo kamaskandi nangendlela abakwamukele ngayo. Kusho ukuthi yini lokho kuwena ngoba phela ukule mculo le eminye indlela abakwamukele ngayo abantu emculweni kamaskandi ngabe ukuthini kuwena? Yo, it's insane. Yawo nje ayikholakali because ngangazi mina ngitshela ukuthi ngiyoyicula maskandi. Na yawo nje namanje ngisanayo leyo disbelief ukuthi engase ngishaye enye ingoma kazi ngafika kanjani kubalandeli yabo. So it's exciting kodwa futhi kune disbelief. Yes, exciting. Wethukile. Yeah, ngasho njalo but ke egcineni ngintombi yomZulu. Singabuye sithini? Ushuno wasekhaya. Siyazi umsebenzi wakho bethu muhle kakhulu abantu bayawuthanda. Ake sibheke kuNolly M nje lo nyaka nje sesiyophetha yini abantu abangayilindela kuNolly M? Well, ngolwesine I'm planning ukuthi ngikhiphe isingle abantu sebengishaya bangishaya lapha TikTok kade ngipromoting ngoma ngingayikhiphi. So uzoyikhipha usukhala. Yeah. Usukhala le Mina ngoma. futhi mhlambe sengikhalile already sezinginethile lapha TikTok. Ile ethi untekenteke ngizoshaya nje live omncane kodwa ke yeah izophuma ngolwesine bekade ngiplan ukuthi izophuma kwi-album but sengibuka ipressure enginayo yabo. So kade sayilinda kona ngomunye kade nje ayilinda leyo ngoma thawu. Yeah. Nami kwamina lo muntu yakho ntekenteke wangabonakala lo muntu kanti ubani lo ntekenteke? Umisa apha eduze kwethu ngempela. Ngolwesine yaphuma and then emva kwayo ke mhla ka-15 next month or this month ngisafuna ukuchecka kahle yabo ngingasho into engekho. Kuzophuma i-album ke kule album ngifeaturishe usibahle intombi yomuthi mawuthi abanye bayamazi. Kukhona uDuncan ngake ngasho and then khona kukhona uayakhe uba omunye navigator ukhona. Yeah, I'm still looking forward to more artists or ufolisa futhi omunye. Oh yeah. Yes, but nje imnandi versatile. Oh, ngakhohlwa njani usicebi ukhona. Kodwa magcoka. Ukhona. Awukhohlwa ngoNatasha. Umntanami Nkosi yami, umntanami ukhona uzosala kanjani? Uzosala kanjani? Yeah. Uke wasinenosela lana ngokuthi kukhona nje ulive ozothi usephe wona ngaleli inoni elizophuma nje kungidela ngolesine. Cha ngosema asidlaliswa ngesikhathi. Hayi ngizolisho ngephimbo ebese niyalidlala. Ngingalisho. Nisho bese nithi pe. Yeah. Cela ukubuza chom, ubomsapha eduze kwethu sesigezile lo muntu wakho nteke. Cela ukubuza chom, eduze kwethu sesigezile lo muntu wakho nteke ngoba uyamazi unteke umazi kahle kade sekhala ngethanga lami. Ngisabeduze kwethu. Awusuka. Iyona le. Iyona. Asikhona phezu kwayo. Asikhwele.
Hayi bakithi usisabile ngempela ke isibhaxu uNolly M ngekudala eyaphuma ingoma umyisa apha eduze kwethu lo muntu yakho njeke MUT Radio sike shape and own the future uyaqala nje nokuzwa ke iphelele ke nqale ngoba ubona uyizwe wophisi lapha uyizwa yewophisi ngolwesine iyaphuma hayi viva nedata ungayisendi ngo WhatsApp hayi ngiphinde le ungayisendi ngo WhatsApp ungayidownload kuma site omgunyathi asigijime selapha ya YouTube Spotify wenze njalo sikhuphula ama viewers kusebenza imillion manje sakubamba nje uthi una iPhone ukuthi uyithathe phi yabo manje siphuma kaso ke manje sihambe sibopha abantu abadlala ingoma ngoba kungekho emthethweni yezo ungabuka le yami iPhone le inje ayinayo ngisho ingoma eyodwa ingoma ngifuna ukuyidlala ngiya lapha ku YouTube ngiyodlala ingoma mngana ngisandele ingoma Nolly M kephi khona kophi khona Shela ke cha Nolly M mhlambe mangiba nomangase kube nombuzo nje engawubhekisa kuwena njengo Nolly M ingoma zakho noma ingewona umaskandi kodwa siyazizwa zinalesiqi lesi sikamaskandi yeah mhlambe kukusebenzela kanjani lokho njengo Nolly M igama lika Nolly M kulithathe kwalibeka kuliphi izinga mawubuka imumva lakho le namhlanje lakho kungikhuphule kakhulu ukubuyela kushuni wasekhaya on lathu ngayi ngisho nje ngithi hayi kubalekile ngempela ukuthi wenze into uyenze ngesculture sakho ngisho kahle ube wena like yabo ungazifanisi namanye ama artists ukuthi ngoba ubani wenza igenre kanje nami enza into esuka kona phansi nje ngathi lento iumoya kwamanye ama artists ya isiphiwo so nami into ekanjalo ngathi ngena nje kushuni wasekhaya awu kwaqala ngobuntombi nabona ngithi yasakhumbula impela intombi ingoma nje ngabuye ngabuflathela ngabuya ngaya lapha kwipiano nganenhlanhla futhi kwigijima yabo nginaleyo nhlanhla nje leyo ngingasho ukuthi kuumoya ngempela le kodwa kushuna wasekhaya abandla ongiphethe kahle kakhulu kunalawa amanye amajanja asibheke ngempela Nolly M ukuthi lento lena uyithathe lento uyibukela kuba no mhlawumbe ukhona lapha ekhaya onaleli talent othema ukhula wayibuka lento kuyena wathi cha ayi ngiyahamba enyathelweni zakhe noma mhlawumbe ngothe molalela umculo wakwenza ukhona lo muntu lokuyena ongqoqozelayo noma ngibangilalela umsebenzi wakhe ngibona uNolly M ephumelela noma efika kuleli zinga kulona naye kusasa iqhamuka kanjani lento kaNolly M guys lento mina ngayiqala ngisase primary I used to escape a lot of bullying. I used to escape a lot of bullying and emotional abuse through writing. So imaginary friends sometimes mina ngangimane ngiyimagine ngizakhele zami izitori ekhanda ngibhale ingoma ngalezo story yabo or ngivele nje ngisuke ngibhale ingoma like kwasuka lapho but vele ekhaya bayacula ngisuke emndenini oculayo. And then mase ngibuyela lapha kwi-industry ngingasho ngathi umuntu okuyena owenze ngarealize ukuthi no lo shuni wasekhaya ngiyawushaya futhi unginspire uSjava uSjava guys ubhala ngenye indlela like angazi mawuthi umoya ifana isiphiwa ngempela ngoba le into iphefumulayo uSjava guys uvela kubhalela kukhulumela enye into guys uSjava ke la kwi-industry ngiyasho ukuthi uyena and then amanye ama-artists Black Diamond Kelly Khumalo but nje the main artist uSjava inspires me a lot
Right, ke mlalelo we-MUT Radio sisahleli Nolly M isiphalaphala sentokazi yasembombolo madoda eshaya ingoma engayidlalisi ayiteketisi ingoma uyilindele ingoma Viva ngedatha ngiloke ngisho kancane Viva ngedatha lapha iyaphuma ngolwesine lolu ke esibheke kulona mhlawumbe Nolly M sesoyiphetha ngoba siyona ke lenyanga le nkosi yami ekuthiwa inyanga yezokuthutha phinde kube inyanga yenasingana ye cancer mhlawumbe sesivala sesovala imaphi amazwi ongafisa ukwadlulisa kubantu baseningizimu Afrika mhlawumbe makunomyalezo ofisa ukwadlulisa abanye abamba ngezithuthi ngoba siyazi la siyakhona sihamba ngazi imola zemlilo yazi nje wasikhuluma ubuza lo usho kanje kade ngikhala nami izolo kade ngisemgaqweni usuku lonke ama-car accident umuntu ade ehlangana nawo khona nanephara elivele lashayiswa imoto phambi kwethu marobhothini the trauma enginayo mina ngomgaqo namhlanje inkulu kakhulu so abantu abaqaphele kakhulu emgaqweni phuma endlini uthandazile uthi uyongenaesteringini semoto noma uyongena etaxini uthandazile because it's bad. It's very bad, so abantu ababe cautious and then always keep yourself healthy umzimba unakekele. It's a cancer month usho njalo yes abantu abayinakekele guys ungathuki like ningakunqeni kuye ema-clinic niyo-check oshukela amagazi nje like umuntu akayithande before nje yabo ngingasho nje kanjalo ngingaze nginabe kakhulu Kodwa mncane ngaphambi kokuba Nolly M atshela umlaleli lapha ekhaya ukuthi utholakala kuziphi inkundla zokuxhumana usuka kanjani ngoba afisa ukusebenzisana naye nabafisa ukumqasha kukhona okusaze No kukhona engikuphethe mfowethu Nolly M dadewethu kunembuzo emithathu engikuphathele yona yazi unprepared why hayi kufe bhodweni elishisayo guys anikho fair hayi kodwa kulungile ehlisa umoya okay kulungile right umbuzo oqala mithathu ngizokubuza yona ngeke ngize ngikutshela ukuthi ama-answer athini hayi uzosho umlaleli ekhaya uthi Nolly M ushayile noma ugejile ngingalicela usizo la eceleni kwami mabe sefuna imbuzi mabe nayo no sizoqala nje teamwork isamba ndawonye right sizoqala ngombuzo othi umcimbi wenkosi yamagcokama ozobusa ePlayhouse ungayiphi date ungomhla 30 November 30 November yeah am I correct hayi kusho umlaleli owesibili ubani umculi kaMaskandi igama lakhe okungusithembiso Cwenza Navigator I'm not yes okay okugcina kunesisho hayi ungathuki kunesisho esithi akulahlwa mbeleko ngakufela uyasazi yes sichaza ukuthini yazi uma siyisikhohlile nkosiyami imali akulahlwa mbeleko ngakufela uma ngiyasazi sengikhohlile alahla ithemba othimo alahla ithemba guys sengikhohliwe kodwa nje into ebuyela lapho hayi asazi hayi asazi seyisho umlaleli ekhaya yosho umlaleli ekhaya ngeke usho thina okay kodwa izulu asidoliwe guys Brian guys I feel so embarrassed okay good bakithi angilahlabile mina yazi kuzovela kube nje kube mina ukuthi izizulu lesasidoliwe izizulu susedile mfethu but ngifuna impendulo angithi ekugcineni there is always indlela yokubaleka konusha khona right ke sesiphetha ke Nolly M abafisa ukusebenzisana nawe nabafisa ukuxhumana nawe bakuthola kuphi bakuthola kanjani please abantu bangi-DM lapha ku-Instagram uNolly_M_ and then uTikTok
bang DM futhi nalaphaya uNolly Nolly M97. I'm sorry about that. Yeah, uNolly M97. Oh, na Facebook ya uNolly M. Imali mhlawumbe nje kancane nje uDM mina ngibuza side lama ngazi uDM uchaza ukuthini? uDM yazi angikwazi ngempela uthini? Direct message. Thank you. Yes. Yes. DP display bani. Photo. Yes. Yeah. Abayibathi profile page. Kodwa ke ngoba mina It's kind of the same. ngoba mina ngiseva sithi DP isho Chazelani. isho lama angahlangani ukuthi yobhala exam. Isho lama kusakhangahlangani nje yobhala exam iDP na ngiyaziyo mina. Yeah, abantu shuthi abangisende ama direct message. Yeah. Sengizosho njalo ngisasho DM ama direct message. Cha bengazi ngempela nami. Uqiniseke kahle ubuze because yabo nami sengikhumbulile kodwa bengazi. Yeah. Please. Siyacela ke iphathi imandla zala eMangosuthu. Makukhona umcimbi okhona nje zim direct message. Yeah, also iphathi imandla ke whoever yabo ofuna ulokhunje ukungibhuka if engangithola imali ukhunje ama DMs sengakhuluma nani guys. Angilimit lento yokuthi babe nayo inamba but ngeke ngikwazi ukisho lapha yabo umsakazo ngespace bangayithatha nakini. Yeah. Lapho kusho unengoma kunentokazi ekuthi uNolly M engayizwa yazi ngiyayidinga emcimbini wami awukwazi ungixhumanisa nayo nokulula nayo inamba ungakhuluma nayo yabo. Ya injalo lento ke imnandi ayidinge koniwe isikhathi manje sanakele kakhulu ngiyabona phaya uyangishaya usiyabonga nqumalo lapha Richards Bay madodeleni soze sonakala isikhathi sami nabantu bamelindile kanti kwenzakalani ku-MUT radio Imani wegazi asixolise kakhulu umnewethu sizokudonsa nje manje nje emoyeni ngicela impendulo ke nami ngithole phela ukuthi ngiphendule kahle yini. Sesibamba off air. Okay, akulungile. Yeah. Mhlawumbe sesivalelisa ingoma esizokhipha ngayo sesiyongena kusiyabonga nqumalo sicela ukukhipha ngengoma yakho hamba no ubani umzukulu Yes, ama games. Oh my gosh. Yeah. Sicela nje ukuthi sikukhiphe ngayo sesihamba. Shwele, thank you. Sisho kamnandi sithi ke sibalanda fresh Nolly M Maseko.